ubukhulu bakho. Wena uNkulunkulu wethu ophilayo, akekho njengawe. Bakhona abanye onkulunkulu abavuthiwe, kodwa simbona ngofana nawe. Wena uyinkosi yenkazimulo ekuseni, khazimula kule ndawo. Dumiseka Thixo wamazulu, singabazi igama lakho. Wena msila wengubo yakho uyagcwalisa ithempeli. Wena zwi lakho liyayiphula imisedari yaseLibanoni. Wena wawukhona elakho igama laphakanyiswa. Izolo nguwe, namhlanje nguwe. Uyama kuze kube phakade, kuthe kuyodlula konke, kudlula izulu nomhlaba, kodwa amazwi akho awasoze adlula. Siyakunqula ekuseni ntwana naphakade, siyakuphakamisa ekuseni. Wena uyilimo labakholwayo, wena uyilimo lethu. Siyakubabaza ntwana lensindiso yethu, elakho igama laphakanyiswa, lanikezwa igunya phezu wonke amagama. Wathi wonke amadoda azokhothama kuleli gama. Nasekuseni sithi babazeka Thixo ophilayo, asimbonanga onjengawe. Sibabaza igama lakho, sibabaza ubukhulu bakho. Wena uyabusa futhi usazobusa. Wena uphethe ukuphila kwethu. Wathi uPetro masuka kuwe, singayaphi ngoba amazokuphila atholakala kuwe. Wena wedwa uphethe ukuphila kwethu. Wena wedwa uphila kuze kube phakade. Wena uyinkosi yenkazimulo. Khazimula kule ndawo ekuseni, bonakala kule ndawo ekuseni. Wena wedwa uyababazeka. Sithi bayede, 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 bayede ntwana lensindiso yethu. Bayede wena ophilayo kuze kube phakade. Wena ufanele udume ekuseni. Wena ufanele ukubongwa ekuseni. Wena ufanele ukudunyiswa ekuseni. Siphakamisa wena wedwa, sithi uyababazeka ekuseni. Uba nongangawe, uba nonjengawe. Ngempela wena umuhle, ngempela wena uyaphila, ngempela wena ulungile. Siyabonga ekuseni, siyabonga ekuseni. Sibonga umusa wakho mile kuze kube phakade. Sibonga ubukhona bakho empilweni zethu. Uwena wedwa odala izinto ey'ngekho zibe khona. Dumiseka wena wedwa uyinkosi yamakhosi. Wena uyababazeka ngawenhlanga wonke. Siyabonga ekuseni, egameni likaJesu. Siyakuphakamisa ekuseni, egameni likaJesu. Unguye owaziwayo, unguye ophilileyo. Uyababazeka, asilutho ngaphandle kwakho. Siyakuphakamisa sithweni esiphakeme. Sibonga ubukhulu bakho egameni likaJesu waseNazaretha kuze kube phakade. Oh, be lifted above the other God. We lay our crowns and worship Him. Oh, be lifted, oh, be lifted above the other.
to the Almighty God. Give praise to OkaJehova. Come on, give praise to Him. He's worthy of praise. He's worthy of the worship. Give praise to Him. He's the King of Kings. He is the Lord of Lords, the bright morning star. He is the King and the soon coming King. He is Jehovah Shammah, Jehovah Nisi. He is Jehovah Rapha, Jehovah Mikadesh. Come on, give Him praise, somebody. Elemanda da broko salamanda da brayanda. Elemanda la broko sayanda la branda da baya. Elamando ro broko salanda da brayanda la branda. We thank you, Almighty God. Shelemanda de broko sayanda la brekese. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Amen. Glory to Jesus. Amen. Asibonge ukuza ekuseni endlini kaNkulunkulu bazalwane. We know ukuthi in the surrounding there's a crisis of water. And the crisis also yomhlakasi kwezinye indawo ugesi. Kodwa ke ngifuna ukuthi simbonge uNkulunkulu ukuthi ekseni si kule ndawo worshipper uNkulunkulu. And we ngiyacabanga ukuthi kufanele ukuthi nalabo ababonayo ukuthi amanzi awekho from Wednesday uyanana mosamanzi kwezinye indawo uhambe uyolanda ngamabhakede uze namanzi uyogeza manje kushuthi ibona from Wednesday amanzi abakawaboni hayi iyaxaka lento ukuthi affecteke uze enkonzweni ngenxa yamanzi ayimpela nala ngifuna ukuthi ngengidlule kwezinye indawo la abahlala khona ngibaziyo ngiyochecka nje isimo ukuthi sinjani from Wednesday up until today. Futhi akiwange emanzini. Amen bazalwane. Yeah. Amen. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi ke uNkulunkulu usinikeze umusa wakhe ukuthi ke thina esikhona la sikhona ukuthi simdumise uNkulunkulu. Simazise simworship uNkulunkulu and thina siyamdumisa because uNkulunkulu. Hallelujah. And there's no way we can fail to worship Him. uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu obabazekayo uNkulunkulu ongcwele. Hallelujah. So even this morning we are here to exalt His holy name. Even this morning we are here to worship Him. Even this morning we are here to tahila Him. Amen. Even this morning we are here to say there is no other God to be compared with Thee, O Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. He's worthy of the praise. He's worthy of the worship. I see in our midst Bazalwane, our elder Bazalwane, one of our elder in Soweto Ministers Fraternal, Udogotela, Ubaba uRabroko ngicela simshayeleni izandla bazalwane Dr. Rabroko siyabonga kakhulu baba ukuzivizitela. Amen. You know, we feel so honored when elders best checker. Amen. We feel so honored. Hallelujah. Siphinde simshayeleni kakhulu izandla bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga na uyishayela izandla ngokuba khona kwakho phakathi kwale ndawo ukuthi wena ukhonile ukuthi uze endlini kaNkulunkulu despite soko amanzi ke ngiyabona abanye bahlala kwezinye indawo kamanzi kushuthi avalwa kule side eli1. Amen. Yaphe wena uhlala ngakuphi? Zone 2. Manje akhona zone 2. Kushuthi zone 4 o zone 3 awekho amanzi. Yeah, or balovile sebebeke ngokuthi amanzi. Amen. Siyambonga kuNkulunkulu ke siyeni ezwini lenkosi
Amen. Namhlanje nje umlayezo wami ulula uthi OkaJehova akanqotshwa. Amen. OkaJehova akanqotshwa. Hallelujah. Nginandaba ukuthi kwenzakalani kodwa nje bamba lo mlayezo othi OkaJehova akanqotshwa. Asibhekizwe lapha encwadini kaPsalms 37 verse 23. Lithi, the step of a good man are ordered by the Lord, and he delight in his way. Funda ngesizulu. Verse 23, yeah. Mangifunda verse 23, ufunda verse 23. Mangifunda verse 24, ufunda verse 24. Izinyathelo zomuntu ziqiniswa nguJehova. Izinyathelo zomuntu ziqiniswa ubani? uJehova. uJehova, yeah. Uyayithanda indlela yakhe. Uyayithanda indlela yakhe. Amen. In this version le engiphethe la ithi yes. Ithi the step of a good man are ordered by the Lord, and he takes delight in his way. Verse 24. Though he fall, he shall not be utterly cast down, for the Lord upholds him with his hand. Noma ekhubeka akayikuwa phansi ngokuba uJehova uphasa isandla sakhe. Itila in this version, I have been utila. Even if he has fallen, he has a fall, he will not be without help. For the hand of the Lord is supporting him. For the hand of the Lord is supporting him. Yeah. Verse 25. I am old now. I have lived a long time. But I've never seen a good people abandoned by the Lord, or being children beg or their children begging for food. Yeah. Kade ngimusha. Yeah. Manje sengimdala. Yeah. Angizange ngibone olungileyo eshiyiwe nenzalo yakhe iphanza ukudla. Go to NLT. I think ikona NLT version ikona lapha. Once I was young and now I am old, yet I've never seen the godly abandoned or their children begging for bread. Begging for bread. Let's go to Psalms 34, verse 19. Verse 19, the righteous person faces many trouble, but the Lord comes to the rescue each time. Ziningi izinhlupheko zolungileyo, kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Ziningi inhlupheko zolungileyo, kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Let's go to 2 Timothy chapter 3 from verse 10. But you, Timothy, certainly know that I teach what I teach, and how I live, and what my purpose in life is. You know my faith, my patience, my love, and my endurance. Yeah. Kepha wena walandela isifundiso sami nokuziphatha, Yeah. nomgomo nenkolo
nokubheka kade nothando nokubekezela. Kunezinto la uPaul singahlala phansi bazalwane. Kunezinto la kufunda again ndodana. Lithi wena Timothy, you certainly know what I teach. Number one, what I teach. What I teach. That is why uzomthola uPaul athi ke lokho engifundise khona, pass it on to abantu also who are trustworthy. Jesus. Because you know my teachings. You know what I've teach. You know how I teach as well. You don't know only what I teach, but the Bible says, and you know even how I live. Jesus. Uyazi ukuthi ngiphila kanjani as well. Jesus. You know even how I live and what my purpose in life is. Jesus. Injongo yami ekuphileni yini? You know it. So number one, uPaul lana uza ne element la etike. Paul, there is no excuse for you to serve the Lord. Because you know my teaching, you know what I taught you. And you know how I live. Because that is very important, how I live. You don't adhere to my teaching only, but you need to, uthema umamukela ifundiso. Wasubona indlela engiphila ngayo. Jesus. And bese lithi ke, and what my purpose is in life. You know my faith was no kholwa kwami, was nenkolo. You don't even know my faith. And my patience, nazi into ebalekile, was nokubekezela kwami. Jesus. Awazi indlela engiphile ngayo phela. Awazi indlela engiphila ngayo, awazi indlela phela engifundise ngayo, kodwa wazi nokubekezela kwami sengifundisile. Oh yes. Oh bazalwane. Uthi wazi nendlela engifundise ngayo, kodwa nje akusipheleli lapho, kodwa wazi nendlela engiphile ngayo. Oh yes. Wazi nokubekezela kwami endleleni. Uthi my patience and my love and my endurance. Yeah, verse 11. You know how much persecutions and suffering I have endured. You know all about how I was persecuted in Antioch, Iconium, and Lystra, but the Lord rescued me from all of it. Verse 11. Yeah. Nokuzingelwa Nokusingelwa. nezinhlupheko. Hayi wena Paul awazi kuphela intshumayelo zami. Oh yes. Kodwa wazi nokusingelwa kwami. Nezinhlupheko Wazi nenhlupheko zami. ezangehlela Inhlupheko ezangehlela eAntiokia eAntioch, nase-Ikoyini naseLikhiyoyini, nase-Lystra. naseLystra. Ukuzingelwa okunje Ukuzingela kunje ngakhuthazela kukho. ngakhuthazela kukho. Inkosi yangikhulula kukho konke. Inkosi yasingikhulula kukho konke. Jesus. Abazalwane, okutshela ukuthi ivangeli nama persecution udlale ngayo. Oh yes. Oh yes. Uthi uPaul uma eloba uthi ukuze ngazi yena namandla amvusa kwabafileyo bese ethi ngihlanganyele naye Oh yes. naseyinhluphekweni. Oh Jesus. Ingakho uma eseloba ku chapter 8 uma ufunda lithi iBhayibheli lezi inhlupheko ayikhomba bese athi lezi inhlupheko lezi ngathi uPaul lapho dokotela wayekhomba into ayibonayo athi lezi inhlupheko lezi Oh yes. lezo persecutwa Jesus. lezo hlushwa uhlushelwe ivangeli Jesus. athi ezesikhashana Oh yes. athi angeke zalinganiswa nenkazimulo esazokwambulwa. Oh Jesus. Ngoba noma ngabe sidlula kule inhlupheko kodwa kunenkazimulo esazokwambulwa. Noma ngabe siyashayeka kule mpilo
kodwa kunenkazimulo kaNkulunkulu ezowambula. Oh, Jesus. Uthi ke kuma ekhuluma la noPaul no Timothy, uthi wena Timothy wazi ifundiso zami, Oh, yes. wazi inkambo yami, Yes, Lord. wazi injongo, Ukuziphatha. wazi ukuyiphatha kwami. Jesus. No Ngoba more. nayi into ebalekile empilweni webazalwane. uPaul ubeka iexample ukuthi uyakwazi ukuyiphatha kwami. Jesus. Ayikho into engekunikeza excuse ukuthi umphike uNkulunkulu ngoba nokuyiphatha kwami angizange ngashumayela nje kuphela. Kodwa nokuyiphatha ngiyiphathe kahle phambi kwakho. Jesus. That simply means Paul is revealing to Timothy, ukuthi Timothy, you even know my character. Oh, yes. That is why uma esemlobela kuTimotheo, 1 Timothy chapter 4 verse 12, lithi iBhayibheli uthi let no one despise you because you are young. Oh, yes. Uthi mangabe bikho umuntu odelela ubusha bakho ngoba wena umncane. Uthi be an example in speech, ukhuluma kwakho, in conduct. Jesus. Ngiyabona ivulile la. Uthi first Timothy, not Thessalonians again. In speech, in conduct, uthi ke, do not let anyone think less of you because you are young. But be an example. Lama ekhuluma ngeexample iba isibonelo. Be an example to all believers in what you say. Because nami ungibonile mangikhuluma nawe. In what you say. Besathi ke, in the way you live. In the way you live. Be an example in the way you live. Jesus. In the way you live, in your love, in your faith, and in your purity. Lezi izinto uPaul ayikhuluma kuTimotheo, izinto uPaul uTimothy azibonile kuPaul. Jesus. Kuna ngesizulu, 1 Timothy. Makungabikho umuntu odelela ubusha bakho. Mangabe bikho umuntu odelela ini? Ubusha bakho. Ubusha bakho. Kepha yiba isibonelo Uthi biba yini? kwabakholwayo Webazalwane, siyini thina? Isibonelo. Kufanele sibe yini thina? Isibonelo. Kufanele sibe yini thina? Isibonelo. Kufanele sibe yini thina? Isibonelo. Lithi iBhayibheli, we must be an exemplars. Oh, yes. We must be exemplars. Jesus. We must be exemplars Yes, Lord. to those who believe. Yes. Yeah? Yeah? Kwabakholwayo ngezwi. Sibanga isibonelo kwabakholwayo ngezwi. Number 1. Nangenkambo. Nangenkambo. Hayi bazalwane, ake sibuyeleni la. Asibuyeleni la. Jesus. Number 1, sibanga isibonelo kwabakholwayo ngani? Ngezwi. Ngezwi number 1. Izwi libalekile ukuthi libe khona emlonyeni womzalwane. Jesus. Ngezwi Nangenkambo. nangenkambo. Jesus. Nangothando. Nangothando, nangenkambo. Jesus. The way we live. Oh, yes. Nangenkambo. Jesus. Ibalekile inkambo. Yes, Lord. Hallelujah. Ibalekile inkambo. Jesus. Akukho la ukuthi lalelani lokho engikushoyo ningabheki the way ngilive ngihamba ngakhona. Oh, Funa sibone kuwe. yes, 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 yes. Iba isibonelo weTimothy. The Jesus. same Paul. He says, be an example, Timothy. Ngani ngezwi, Oh, yes. nangenkambo, nangani, Nangothando. nangothando, Nangokukholwa. nangokukholwa, Nangokuhlanzeka. nangokuhlanzeka, Jesus. purity, Oh, yes. purity. Problem people, they don't want to be an example. In this generation, people don't want to be an example. They want to live anyhow.
They want to do things anyhow. Huh? But uPaul uthi mina ubonile ifundiso, uyazazi ifundiso zami. Oh, yes. Uyakwazi ukuhamba kwami. Jesus. Uyalazi izwe engakufundisa lona. Oh, yes. Uthi awazizwi kuphela. But you know even how I live. Oh, yes. You know even how I minister to you. Oh, yes. You even know ukuthi mina ngibekezele kanjani. Yes, Lord. Uyakwazi nokubekezela kwami my insurance. Uthi uyazi mangihlaselwa go back kuTimothy sekoTimothy. Uthi uyazi mangihlaselwa eLystra I was persecuted. Huh? Verse 11. Uthi I was persecuted where? In Lystra. You know how much persecution and suffering I have endured. Jesus. And you know all about how I was persecuted in Antioch, Iconium, in Lystra, but the Lord rescued me Oh, yes. from all of it. Jesus. That simply means uPaul lana uza ne-element uthi ke bazalwane zikhona inhlupho. Jesus. Kukhona ukuhlushwa for ivangeli. Oh, yes. Kodwa bekezela. Yes. Ngoba ukufundile lokhu kimi. Jesus. Kuyabekezelwa. Oh, yes. Kwenze njani bazalwane? Kuyabekezelwa. Kwenze njani? Kuyabekezelwa. Kwenze njani bazalwane? Kuyabekezelwa. Kwenza njani? Kuyabekezelwa. Kuyabekezelwa. Jesus. Kuyabekezelwa. Oh, yes. Glory to Jesus. Because yes. zonke lezi izinto zingenzeka kodwa na into eyodwa Satan ofane kuyazi I am perceiving. Oh, yes. I am perceiving. Jesus. Even though I face many troubles, but ngiyazi ukuthi ukhona umhlengi wami. That is why no Job umeseloba ku25 uverse 19:25 lithi iBhayibheli uthi ngiyamazi umhlengi wami uyaphila. Jesus. Uthi noma isikhumba sami sishabalala yena uyongibutha nasothulini. Hey, Nkosi yami Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Because inhlupho zikhona Oh, yes. and the enemy is still fighting. Oh, yes. But one thing that the enemy does not know, ukuthi sekelwa uNkulunkulu uyakhulula kuzo zonke. Yes, yes, Lord. For for me, I know that my Redeemer lives and he will stand upon the earth at the last. Oh, yes. Yamazi umhlengi wami uyaphila. Khuluma umzalwane othi mayihlangabezana nazo athi it's not time to give up yet because ngiyamazi lo mhlengi wami uyaphila. Noma ngabe uyatshontsha Sathane, noma ngabe wenzani Sathane, kodwa mina ngiyamazi wami umhlengi uyaphila. Noma ngabe wenza uyakuletha ugive up, mina ngikwazi ugive up kwamanje. Mina ngiyamazi umhlengi wami uyaphila. Angishumayeli nje kuphela kodwa ngiyabekezela nasenhlupheni. Kona ngishumayeli nje kuphela. I don't teach kuphela kodwa ngiyaphila noma after uSathane sefakiva. Oh, Jesus. That is why lithi iBhayibheli wathi wakhuleka kathathu ekhulekela ukuthi iva lisuke enyameni. Lithi iBhayibheli wathola imessage ethi Phawule umusa wami ukwanele. Oh, yes. Oh, hallelujah. Oh, yes. Watch, my grace is sufficient for you. Hallelujah. Glory to Jesus. The devil cannot do anything
because my grace is sufficient for you. Noma ngabe uyashayeka kodwa Timotheo ufunda kimi ngoba ubonile ukubekezela kwami, ubonile ukushaywa kwami, ubonile ukuhlushwa kwami, ubonile isifundiso sami. I did not stop preaching because of after persecution. I did not stop preaching after being persecuted, but I continuously preach the gospel of Jesus with unshamefully, by the way I live, by the way I talk, by the resemble of my life, by faith, by endurance. Glory to Jesus. Even as on as impact. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Zokushumayela ivangeli noma after inhlupheko. Oh, Jesus. Zokushumayela ivangeli phakathi kwenhlupheko. Oh, yes. Zokushumayela ivangeli phakathi kwama persecution. Oh, yes. Kodwa ngaqhubeka ngashumayela ivangeli. Hallelujah. Abazalwane umzalwane omile enkosini umbona ngalesikhathi izimo ihlasela kakhulu. Oh, yes. Bese uyabona ukuthi hayi lo imile imambani imile umile and ukuma kwakhe okusho khona ukuthi izwi alidlile liyakhona ukumsebenzela nangezikhathi lapho usathane test ukukhola kwakhe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngoba lalela singakunqakisa imoto lezo zinto lezo zoshabalala kodwa sikunikeza izwi. Uma sikunikeza izwi liyohlala libehambe nawe noma ungatshintshi iprovince uye kwaZulu Natal kodwa izwi alishintshi lilokho limile linjalo. Lokho udlile ikona ukukusebenzelayo naphambili, lokho ukufundile ikona ukukusebenzelayo. That is why Sathane umethi uyaqeda ngawe bodla izwi. Oh, Jesus. Oh. Thank you, Jesus. Bodla izwi. Oh, yes. Bodla izwi. Jesus. Bodla izwi. Jesus. Hallelujah. Uthi Timotheo nawe ngiba isibonelo. Mangavuma umuntu edelela ukushabakho. Ukuthi uyayanga akusho ukuthi wena ngeke ume. Akusho ukuthi ngeke uphile. Akusho ukuthi ngeke ukuveze ukukholwa. Oh, yes. Kuveze noma umncane kuveze. Abakubona ukukholwa kwakho. After persecution stand. Oh, yes. Kulmu Paul ku chapter 27 ka Acts. Dokotela waboshwa. Uthese boshiwe uPaul lithi iBhayibheli kanti njengoba bembophile umkhumbi njengoba uya waprofeta kwazingilosi yama ngakuPaul yamtshela ukuthi imkhumbi lo ukwin danger. Oh, Jesus. Ingilosi ayizange iye kulabantu ayizange iye kucaptain. Ingilosi ayizange iye kulabo abantu abayitshela ukuthi banolwazi. Njengoba bembambile uPaul ayizange iye kubo kodwa eya kuPaul. Oh, yes. Yafike yamtshela ukuthi indlela eniyithathile nihamba ngayo inobungozi phakathi. Jesus. Kodwa lithi iBhayibheli wavuka ekseni uPaul washo wathi indlela esihamba ngayo esithathile inobungozi phakathi, but ngibone ingilosi kaNkulunkulu imingakimi ifike yama ngakimi yangitshela ukuthi noma indlela inobungozi kodwa akuyi ukulahleka noyedwa la kodwa umkhumbi oyolimala. Oh Jesus Christ, kodwa umkhumbi oyolimala. Bengizosho mina noma ngabe uSathane uyahlasela noma ngabe uSathane wenzani, yebo kungalimala into eziningi kodwa nonke lana niphephile ngoba kunesandla esinamandla sikaJehova, ngoba kunesandla somdala wezinsuku esingavumi ngathi. Glory to Jesus Christ. Kunesandla esinamandla esisibamba esisitakulayo noma ngabe sesobishini. Jesus. Hallelujah. That is why uPaul useyaloba ku chapter 8 athi uyini ongasehlukanisa nothando likaNkulunkulu. Oh, yes. Asibale lezi zinto athi ngabe indlala, ngabe ukusingelwa, Hey. ngabe ukubandezela. Hey, Gosam.
nakufa imbala Hey, Nkosi yami. ngeke Soze. kani ngeke Ngeke. athi ngeke kwasehlukanisa nani Jesus. nothando lukabantu LukaKristu. lukaKristu Oh, Jesus. ahlukani nothando lukaKristu ngenxa yendlala Hey, Nkosi. asihlukani nothando lukaKristu ngenxa yama persecutions asihlukani ngenxa nothando lukaKristu ngenxa yokusingelwa Jesus. asihlukani nothando lukaKristu ngenxa yencindezelo Oh, yes. oh shout hallelujah Inhlupheko. oh Jesus. shout hallelujah oh shout hallelujah Jesus. asihlukani nothando lukaKristu ngenxa yezimo esibhekana nazo empilweni Jesus. Oh, yes. kuneka abazalwane abazothi akumnyama awu Satan uthi kumnyama Jesus. kodwa wena uprofeti uthi uJesu ilanga lomphefumulo uthi akumnyama Jesus. noma indlela Satan uthi uyayivala kodwa ngiyaprofeta kumnyama Jesus. akumnyama noma ngabe Sathane uthi ngabe kumnyama izinto zethu zimnyama uthi thina sesakhululwa thina Hey. sesakhululwa eCalvary kunendoda eyaya eCalvary kunendoda ewaba kwabamnyama uma yona ithi thetha lesitayini ithi Jehova esandleni sakho ngiyawubeka umoya wami kwabamnyama glory to Jesus ezweni sekwabamnyama kodwa kimi sekuyakhanya Hey, Jesus. Hallelujah. hallelujah Oh, Jesus. hallelujah Oh, Jesus. hallelujah Oh, Jesus. Verse 12 verse 12 laphana uthini verse 12 chapter which 2 Timothy verse 12 uthi yes everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus will suffer what persecutions. I'm here to provoke abantwana bakaNkulunkulu tell ukuthi persecution when we preach the gospel of Jesus Christ you're still going to face persecution. Yes. Yes. Jesus. Fine, abakutshela ukuthi free way. Oh, it's fine. Believe or not what you want to believe. But mina nangu Paul. Uthi yes, everyone. Every who wants to live a godly life in Christ. Oh, yes. Not to pila no makanja, but who wants to live a godly life in Christ. What is a godly life? It's a life that pleases God. Oh, yes. Hallelujah. It's a life that is separated for God. Yes, Jesus. It's a life been given to God to say, mina ngiphilela yena. Ingakho lithi iBhayibheli wabafela bonke ukuze abaphilayo bengabe besayiphilela bona. Athi Paul in the book of Galatians chapter 2 verse 20 athi kusayo akusemina ophilayo. Athi uKristu ophila kimi. Athi ukuphila ngokuphilayo kuphila ngokukholwa. Mina kusemina ophilayo. Lalela Sathane noma ngabe uyashaya akuphili mina kuphila uKristu. When I want to respond to Kristu ngoba it's no longer I that live but it's Christ who lives in me. Hey, Jesus. Hallelujah. It's no longer I. Akusemina. Uyasingala kodwa akusemina ophilayo. Hey, Nkosi yami Jesu. Uyangithuka kodwa akusemina ophilayo. Ingakho ngingarespond. Uyangipersecute akusemina ophilayo. Kodwa uKristu ophila kimi. Ingakho lithi iBhayibheli uma navuswa kanye noKristu funa lokwaphezulu la ehlezi ngakhona kwesomnini mandla oNkulunkulu lithi nakano kwaphezulu ngokuba ukuphila kwenu kufihliwe kanye noKristu emazulwini wabazalwane sihamba la emhlabeni kodwa ukuphila kwethu kufihliwe. Hey,
uyaqala la uPaul uthi ku chapter 11 uthi that after persecuted Antioch, even nase Iconium, nase Lystra, but uthi-ke but usekhansela istatements sokuqala. Usekhansela i-incident eyenzekile. Uthi but uletha i-hope where there is hopeless situation. Oh, Jesus. So usethi but usenikeza ithemba kulaba abanarrate istory anantethela istory uTimothy umnikeza ihloko ngoba uma bekhulume ngama persecution wama lapho ubezothi uTimothy okushuthi lendlela inama persecution phela. Jesus. Ngizwa bazalwa Oh, yes. bezothi uTimothy ushuthi lendlela inani inama persecutions phela. Inengozi kuphela inenhlupheko kuphela but usethi ke ubad then after ubad foneka lalela uTimothy ngoba kunarratewa kuye kukhulunywa naye. Oh, yes. Sefoneka lalela uthi but the Lord rescued me from all of it. Hey, goes from them all. Thank you, Jesus. Lo nkulunkulu akakwenzanga ku Psalms 34 verse 19 kuphela. But nala uPaul uyakunqinela uyakufakaza ukuthi lokho okukhulunywa uDavide kuyikho ngiexperiencile mina. Jesus. Yingakho ku 34 Psalms 34 verse 19 athi many are the afflictions of the righteous one, many are the persecutions of the righteous one, ababesathi but the Lord deliver them from all. Yes. From them all. Lalela sikhululwa kuzo zonke noma ngabe ziningi inhlupheko zothandiweyo kaJehova sikodwa uNkulunkulu kodwa sihamba nale message ethi kodwa noma ngabe sathana uyahlasela kodwa sinoNkulunkulu okhululayo noma sathana ngabe uyashaya kodwa sinoNkulunkulu omangakithi noma sathane uyavala kodwa sinoNkulunkulu omile sinoNkulunkulu ongakithi uthi iBhayibheli the righteous person faces many trouble but the Lord comes to the rescue each time. That simply means every time when you face trouble the Lord will come into rescue. Each time when you face affliction the Lord will come into rescue because many are the afflictions of the righteous one but the Lord come into rescue. But the Lord will always rescue us. Noma ngabe uyashayeka kodwa ngizokutshela namhlanje siningi inhlupho zothandiweyo kaJehova kodwa uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Webazalwane ngizomemezela angathokozi sathane ngokuwa kwami sitha sami ngoba ngizovuka. Ingakho mawubheka lapha ku 37 go to verse chapter 37 ufunde lapho from verse 10. Oh no verse 25 uthi I am old now. No verse 23 go to verse 23. The steps of a good man are ordered by God. In another version it says the steps of a righteous one are ordered by the Lord. Where Satan ungabona ngathi ngiyaphayiza uJehova uhlela ukuhamba kwami. Ungabona ngathi angike silent Satan angiphayizi kodwa uJehova uhlela ukuhamba kwami. Hallelujah. Ingakho umhlabelela athi kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami mangi bese lalela bese athi nomi indlela inohlupho noma inde Nkosi yami noma God ukhuluma ngepersecutions mayekhuluma ngebodcast ukhuluma ngebetrayal uthi noma ngihamba noma iya eGolgotha kodwa ngiya nawe. That
promise la ukhona Oh, weJehova uhamba nami yes, yes, yes. la ngingena khona ungena nami Hey, Jesus. uyena lo Jehova othembeka noma ungena emlilweni ngingena nawe Yes, Lord. uyena lo Jehova othe noma udabula lapha emanzini kodwa mina ngiyoba nawe Oh, yes. uyena lo Jehova oDavida loba ngaye athi noma ngihamba esigodini sethusi lokufa athi angesaba okubi ngoba yena unami awu haleluya uyena lo Jehova owangena phakathi esandweni somlilo kungela uShadrach noMeshach noAbednego kodwa wabonakala eyindoda yesine ngoba yena uyangena as long as ithemba yena uba nami. Oh, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Namhlanje ngizomemezela wena unqotshwa wena usunqotshwa wena OkaJehova kanqotshwa noma impi mangakuwe. Glory to Jesus. Kodwa yazi ukuthi wena you are no longer fighting a losing battle but you are fighting under victory. Automatically sekwanqotshwa sekwagqitshwa. Oh, Jesus. Hey, OkaJehova kanqotshwa. Awuzunqotshwa kulesi simo. Awuzunqotshwa kulesi simo. Abavuke bame ngakuwe kodwa ngeke baze banqobe. Abavemelane nawe kodwa bayokubona uhluma njengesundu. Ababohaya lalo hallelujah. Abakubona bakushaye kodwa bayokubona uflourisha like a palm tree. Awuzunqotshwa wena. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Awuzunqotshwa wena. Oh, Jesus. Yes, Lord. Awuzunqotshwa wena. Hey. OkaJehova kanqotshwa noma bangabe bakuvukela ngo2 o'clock bekhafula benza yonke into leli mkhaba abakhafule kodwa leyo mkhafuli yophelela emoyeni. Hey. Yes, siyabonga Jesu. Hey, Kocha. ngimzwile yana athi zonke indlela zolungileyo siqondiswa uye. The steps of the righteous one are ordered by the Lord. Verse 24. Hallelujah. Why? Unoma ngene emgodini kodwa ngiyazi unami yena. Uthi though he fall. Nayi ke simshaka nje uSathane. Though lithi iBhayibheli though he fall he shall not be utterly cast down. Jesus. For the Lord will uphold him with his hand. Oh, yes. Kuna ngesizulu. Noma ekhubeka, Noma ekhubeka akayikuwa phansi. akayikuwa phansi Ngokuba uJehova uphasa isandla sakhe. ngokuthi ngalesikhathi ekhubeka Hey, Jesus. lithi awuyikuwa phansi. Oh, yes. Kanti uSathane uyalazi ivesi wakwalikhotela uJesu uMatthew chapter 4 wathi ukulotshiwe ukuthi uNkulunkulu ulaye ezini ukuthi ingilosi ngeke savuma unyawo lakho liphonseke etsheni. Wayekhotha uPsalms 91 vele uPsalms 91 lithi iBhayibheli you will order angels on our behalf ukuthi unyawo lethu lingaye etsheni. Those are the principles of the righteous one. Sinama principles, sinama benefits, sinezinto esimengazo. That is why ufune kube neverse lakho mawuvuka ekseni uzwa ukuthi discourage uthi I can do all things through Christ who strengthens me. Uthi ngiyazi uqalile umsebenzi empilweni yami uzawufeza. Uthi I know my redeemer liveth. Uthi ngiyazi uyena lo thembeka idala okusha athi nakwahlonga sibi ngiyayivula indlela
Even in the wilderness, I am opening the way. Besathi, look, I am doing a new thing in our lives. Akunandaba ukuthi uSathane uhlasela kangakanani, kodwa na into eyodwa siyaziyo ukuthi noma ngabe uhlelile lokho kuhleliwe kuya. Ngicela ukuthetha, thetha. Ngicela ukuthetha. Ngithi mina noma kuhlelwe ngempilo yakho, noma ngabe sebehlalile bayibona iplan yabo ukuthi iyasebenza, leyo plan leyo isifikelele kumdala wezinsuku, leyo plan leyo isifikele endlebeni zikaJehova othe ngiyabona nginama plans amahle ngempilo zenu, nginemicabango emihle ngempilo zenu. Yekela abantu bacabange, yekela abantu baplane, kodwa ngizoma ngento eyodwa, OkaJehova. Akanqotshwa. Jesus. Hallelujah. Akanqotshwa. Thank you, Jesus. OkaJehova akanqotshwa. Jesus. Akunandaba onzani uSathane. Oh, yes. Hallelujah. OkaJehova akanqotshwa. Lithi though you fall, if they fall, they will not stand down, because the Lord will help them up. Oh, yes. Lalela, even noma ngabe bayawa, uthi lo, they will not stay down, Oh, yes. because the Lord Oh, yes. will help them up. Jesus. Akuthi lapha abantu sebeconcludeile ukuthi usuwe phansi, Oh, yes. kodwa ubona isandla sikaJehova sikufaka umele. Hey, Jesus. Ubona nje isandla sikaJehova sikuphakamisa. Akuthi lapha abantu sebeconcludeile bathi ayikho lento iyaphela lento, kodwa babona isandla sikaJehova siphakamisa ibhizinisi lakho, siphakamisa umshado wakho, siphakamisa icareer yakho, siphakamisa ibandla lakho, siphakamisa ifundo zakho, siphakamisa ezemali zakho. Because why? OkaJehova akanqotshwa. Oh, yes. Thank you, Jesus. 25 seyavala. Sathi ngangimnani. History ke manje. Ngangimnani. Dokotela ngangimnani. Oh, yes. Kodwa manje sengimdala. Hey. What David uthi? From generation yobuncane ngimbonile lo nkulunkulu, kodwa manje from generation to generation sengimdala manje, sengigugile manje, Hey. kodwa nginobufakazi bento yodwa. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Angikaze ngimbone Hey. othandiweyo kaJehova, Hey. olungileyo kaJehova, Hey. enqotshiwe nabantwana bakhe becela isinkwa. Abanqotshwa bakaJehova, abanqotshwa bakaNkulunkulu, noma impi mingayisanga kuwe. Hallelujah. Yingakho umhlabeleli athi sidlule ey'ntweni ezinzima, kodwa njalo siyanqoba. Athi singabanqobile siyanqoba. Angibingelela abanqobi, angibingelela benhliziyo kaJehova, angibingelela abahlanga lukaJehova, angibingelela abathengwe ngegazi, angibingelela abantu abaphuma ohlangothini, angibingelela abantu abazale ngembewu yegazi, angibingelela abantu abazale ngembewu yezwe, angibingelela abantu abathandiwe. Wena uthandiwe noma ngabe uhlangabezana nazo, kodwa ngizosho many are the afflictions of the righteous one, but uNkulunkulu will hold them up, will bring you to the place of glory. Awuzunqotshwa. Shout hallelujah. Hallelujah. Jesus. Sulezo nyembezi bagcina ukhala izolo. Sulezo nyembezi. Hey, Jesus.
usulezo nyembezi usuza umlayezo othi okaJehova akanqotshwa. Oh, yes. Oh, yes. Kanti unjani wena Jehova? Oh, yes. Oh, yes. Ingakho kuPaul athi ufunda nokukholwa kwami. Oh, yes. Ngoba ukukholwa akubi ukukholwa ngalesikhathi izinto zimnandi kuphela. Ukukholwa noma izinto zingahambi kahle. Oh, yes. Ukholwa noma sekathi ukaSathane uqedile kodwa kubona uvuka uthi ngiyodumisa inkosi. Oh, Jesus. Angimemezele nogesi angeke ukustophe namanzi angakustophi ungahlaliswa amanzi ungahlaliswa ugesi vuka uthi ngiyodumisa lo odala ukuphila kwami ngiyodumisa lo olwayo ongilwelayo ngiyodumisa lo ohlele ngamagebhugebhu ngiyodumisa lona omanga kimi noma impi ishisa kodwa yena uyama ngakimi. Jesus. Abazalwane abakayibona isayidi likaNkulunkulu as long as besafuna ukuphila isoft life kuphela. Wena ku-experience uNkulunkulu ngalesikhathi uSathane esethi uqedile. Bese u-experience isandla sikaJehova. Oh, yes. Ngeke wasibona isandla sikaJehova ungangenanga esimeni esithile. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Vuma bakufake kodwa uzobona uJehova ekhipha. Jesus. Lalela. Isandla sikaNkulunkulu usibona ngalesikhathi leso usufakwe entweni. Oh, Jesus. Isandla sikaJehova ubona ngalesikhathi abantu sebekureject. Isandla sikaJehova ubona ngalesikhathi abantu sebekwenza yonke into beplana benza sonke izinto kodwa usibona isandla sikaJehova. Oh, Isandla Jesus. sikaJehova supersede ama-plans esitha. Oh, Jesus. Isandla sikaJehova sibona kwi-closet. Noma ngabe sebeyakhafulela babeke imithi bathi ayila angeka ulo akusudabula lo. Bathi lana akadabuli mase sibeke lo akadabuli. Oh, yes. Kodwa bakubona udabula. Bese babuza ukuthi udabula phe kanjani. Bese wena uthi kungenxa yesandla. Oh, Jesus. Esinamandla sibe phezulu kweyami impilo. Oh, Jesus. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh, Jesus. Kunesandla bafowethu esisilwelayo. Kunesandla bafowethu esisimbozayo. Isona lesandla abathi amadoda aseBhabhiloni ezweni lokuthunjwa savela isandla. Sabhala sathi mele tekele ofasiji. Enough is enough. Umbuso usuweyiwe. Wafinyelela esikalini sikaJehova. Hallelujah. Lo mbuso ohlukumezayo, lo mbuso ophesechuthayo, lo mbuso othi uyaqeda ngempilo yakho usekubhaliwe mele tekele ofasiji. Oh, Jesus. Ayangazi noma bayangizwa na ithi lesime sime isikhathi eside empilweni yakho resisting your breakthrough sekubhaliwe mele etekele ofasi ngoba wayisibhala kanjalo okaJehova akanqotshwa. Ngeke bakwazi ukuthi uhamba noNkulunkulu bengakutestanga. Ngalesikhathi bekutesta esikolweni bekubafuna ukubhala ngomqondo wakho bathi babethi baphonsa lento zabo babone kuyela umlilo kuwo. Jesus. Abangali ukuthi kanjani hayi ukuthi wena ubiyelwe wena. Oh, yes. Angikukhumbuze uyamkhumbula uSathane etshela uNkulunkulu ethi inkinga yakho na uNkulunkulu angikwazi ukumthinta uJob
ukuthi umbiyele. Webazalwane sibiyelwe thina. Sibiyelwe. Njengoba uhleli la ubiyelwe. Kunezinto mfana ngabe ziqede ngawe ebusuku. Sathola ukuthi mathi ifike ebusuku sanakubona wena. Savele zabona umlilo ubiyela indlu yakho. Zathi hayibo akatholakala emlilweni. Umlilo uvozile kanti ubiyelwe. Kunezilwane beyithunyelwa kuwe. Zithi zoqeda ngempilo yakho. Zithi zokhama. Zithi zokuthatha zikubeke ngaphandle. Zikudisqualify. Kwathola ukuthi kunoJehova oqualifyayo. Who qualifies the unqualified? UJehova mangakithi. UJehova indoda yempi. UJehova Balparasem. Indoda efohlayo. Hallelujah. Ingakho uDavide umebhekana noGoliath uthi uzakimi ngengcula nangomkhonto uthi kodwa mina ngiza kuwe ngegama akathi ngiza kuwe netshe uthi kodwa mina ngiza kuwe ngegama. Jesus. Oh, Jesus. Oh, yes. Oh, yes. Oh, uDavide ubengathi kuGoliath ngiza kuwe ngetshe kodwa uDavide wangalicoacha itshe wacoacha igama. Uphethe itshe dokotela uyolwa noGoliath. Uphethe islingi uyolwa noGoliath kodwa yena akacoacha islingi akacoacha itshe ucoacha igama. Lalela ungacoacha imali yakho. Amen. Ohlangabezana nazo ungacoacha ikhwepha zakho. Coacha igama. Igama likaJehova lingumphosongo namandla. Bonke abalungileyo babalekela kulo bayalondeka. Jesus. Thank you, Jesus. Asinqotshwa thina. Oh, akanqotshwa. Hey, Jesus. Hey. Ngizomemezela nje. Asinqotshwa thina. Jesus. Bengizodobula nje. Ngithi thina singasabona bokunqotshwa. Oh, yes. Jesus. OkaJehova Akanqotshwa. akanqotshwa. Oh, yes. Noma ngathi uyabhala umbiko uthi ungathokozi Oh, yes. ngokuwa kwami sitha sami Hey, Koshiyama. ngoba ngizovuka. Vuka. Hey, tshela umakhelwane kuyavukwa. Vuka. Kuyavukwa. Jesus. Lithi OkaJehova ngawe wayesikhombisa Yes. kodwa kunethemba lokuthi uzovuka Oh, Jesus. ngoba okaNkulunkulu lo muntu. Lalelani labazalwane. Oh, yes. OkaNkulunkulu akanqotshwa. Yes, Lord. Ngiyangizwa kahle bazalwane. Oh, yes. Wena Oh, yes. ngokaNkulunkulu wena. Akanqotshwa. Thank you, Jesus. uDavide lalela akanqotshwa okaNkulunkulu. Nokwaba icovenant akakhohlwa uNkulunkulu. Oh, yes. Hey, uNkulunkulu alanda uMephibosheth ngomusa Hey, Koshiyama. eLodibar. How much more wena? Hey, Koshiyama. Siyabonga Jesu. Jesus. Wafika etafuleni. What a dead dog like me. Oh, yes. Wathola ukuthi imessage yakhe akusi message yezulu. Hey, Koshiyama Jesu. Akusi message yasezulwini. Jesus. Yena uyibona uyisha. Oh, yes. Kodwa ipa yasezulwini yathi umusa usufikile. Yathi lana uyaqualifya noma ungasaqualify kodwa wena ususondele. Oh, yes. Wahlala. Thank you, Jesus. Wahlala etafuleni. Inyawo eparalyze ambozwa. Hey, Jesus. uNkulunkulu wamboza uhlazo lami. Ngiyabonga uNkulunkulu wamboza ubuparalyzed bami. Kodwa ngafika etafuleni ngaqualifywa noma ngingaqualify. Ngahlala ngadayina naye. Athi uDavide wendlala itafula phambi kobuso bami naphambi kwezi
izitha zami. Glory to Jesus. Leli tafula liyadlala sebethi kuphelile. Kodwa lendlala uJehova. Indlela zakhe ayifani nendlela zabantu. Indlela zakhe zinguyebo zinguamen. Mina ngimbonile uJehova from glory to glory. Ngimbonile uJehova. Abantu bathi hayi ayiseke indaba yakho. Kodwa ngambone hamba nami. Ngambone isandla sakhe sinyula. Ngimbonile uJehova. Ngishumayele itemelene. Abantu bathi hayi waqedwa ibhasi. Waqedwa ngena ngaphansi kwesitimela. Kodwa ngambone hamba nami. Uhalamaya, Ushamaya, the same God ongashiyani, it's the same God oyohamba naye athi ohlabelelayo uthi uyongithwala. Hallelujah. Uyongithwala nami. Hallelujah. Uyongithwala nami. Uyathwalana lo Jehova ngoba othandiweyo kaJehova noma engawa kayisikhombisa othandiweyo kaJehova akanqotshwa. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Nayi mistake ongayenza. Ukuconclude ngomuntu kaNkulunkulu. Oh, yes. Kunabantu dokotela abadisqualify abantu. Kunabantu abadisqualify abantu. Oh, yes. Ngalesikhathi bedisqualify abantu kanti izulu liyahleka. Ungena nawo uJehova. Angawucishi nomlilo. Asikho isidingo sokuthi acishe umlilo. Ngoba fanele abonakaliswe nasemlilweni ukuthi uNkulunkulu above umlilo. Oh, yes. Akawasaba amanzi. Jesus. uDaniel wangena phakathi emphanduni engonyama batho ukuthi ingonyama zazi uNkulunkulu kaDaniel. Oh, Jesus. Uthengena uNkulunkulu kaDaniel wangena qala waba lithi iBhayibheli wathumela ingilosi zavala imilomo. Namhlanje ngizodeclare yonke imilomo ingonyama ibhodlayo against wena ziyavalwa namhlanje. Yeah. Jesus. Anginandaba ukuthi iphi ingonyama noma ngabe iyabhosta noma ngabe iyakunyefula kodwa leyo milomo iyavalwa. Yes, Jesus. Vala imilomo yengonyama mayiqeda lapho wangena phakathi lithi iBhayibheli wathi inkosi uDariyo yamemezela yathi Daniel inga uNkulunkulu wakho ukurescue na wezwe iphimbo lirespond. Wamtshela wathi uNkulunkulu uyalezile. Hey, Nkosi. Ingilosi ukuthi isivala imilomo yengonyama. Namhlanje bengizokutshela nje ukuthi uNkulunkulu uyalezile. Ukuthi othandiweyo wakhe akanqotshwa. OkaJehova akanqotshwa. Noma ngabe ufakwa kusiphi isimo kodwa wena unqotshwa. Noma ngabe ufakwa emgodini kodwa wena unqotshwa. Lithi iBhayibheli kwasekuthiwa wonke umuntu la akakhonza uNkulunkulu kaDaniel. Lalela ukhonzelwani uNkulunkulu kaDaniel? Ukhonzelwa ngoba uthestiwe. Jesus. Uma bemtesta uNkulunkulu wakho bazombelieve. Uma beqala betesta wena batesta uNkulunkulu. Yingakho bazokulandela bathi lento yalomuntu iyaphila. Yingoba bakuzamile bahluleka. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Wena ungokaJehova wena. Bekala kimi bazalwane wena ungokaJehova wena. Wena unqotshwa wena. Ungowenhliziyo kaNkulunkulu wena. La ungena khona ungena naye. Ufuna namhlanje uthi noma ngihambe esigodini sethunzi lokuba ngesabi. Hey, Jesus. Mina ngithi igodi lothunzi lokufa likhona. Kodwa sesabi thina. Oh, yes. Hallelujah. Athi uyenza uSathane ngama false accusation. Mtshela ukuthi yena ungakimi uNkulunkulu. Oh, Jesus. Angilahlwanga mina. Oh, yes. Angilahlwa. Oh, Jesus. Ngingokothandiweyo kaJehova. Yes, Lord. Ngingowenhliziyo kaNkulunkulu. Yes, Jesus. Konke kwami kubiyelwe isandla sakhe. Oh, yes. Siyafika lesandla sakhe. Oh, Isandla sikaJehova sakhumbula amathambo. hey. Omile. Oh, yes. One thing lithi iBhayibheli umoya kaJehova uphezulu wami. Hey. Isandla sakhe sangibamba.
sangiplace endaweni egcwele amathambo. Umoya isandla ungakudeleli ngoba kuyakusebenzela mzalwane. Namhlanje abantu behle bekuchallenge babona isandla babona umoya kaJehova. Oh hallelujah. Abantu beyakuchallenge babona isandla babona umoya kaJehova. Lithi iBhayibheli kwathiwa prophesy ngoba noma izinto sezome kangakanani kodwa uJehova ethi uyayivusa uyayivusa. Oh yes. Oh yes. Jesus. In this dry situation, God is doing something. Oh yes. In this dry situation, God is doing something. Oh yes, Jesus. You are experiencing a drought in your life. I'm saying God is intervening. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. If he did it to the dry bones, he will do it to your life. If he did it to the dry bones, he will do it in your finances. If he did it to the dry bones, he will do it to your marriage. If he did it to the dry bones, he will do it in your business. If he did it to the dry bones, he will do it even in your career. If he did it to the dry bones, he will do it in your health. No matter you must refer back. Umagwenza kumathambo mileyo uzokwenza. The healing is guaranteed. Oh Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. If he did it to the dry bones, nakule application elokivalo Oh yes. uyakwenza. Jesus. UNkulunkulu ungothandiweyo, uNkulunkulu womusa, uNkulunkulu wothando, uNkulunkulu wobubele. Awu haleluya. Uthe uma mshabalala mayevulala wathi masango vulekani. Wathi masango vulekani. Kungena inkosi enkazimulo. Ingubani lenkosi enkazimulo ingusimakade. Oh Jesus. Hey wabazalwane masivulela inkosi enkazimulo even ama limitation ayabrokeka. Even ezinto ezimenga kithi ziyabrokeka ngoba sithi amasango avuleke akuvulela inkosi enkazimulo. Inkosi enkazimulo ungusimakade. UJehova odala izulu nomhlaba. Oh hallelujah. Ongazela ongalali ongavuma unyawo lethu ukushelele. Hallelujah. Ingakho uDavide uthi ngangimncane kodwa manje sengimdala athi angikaze ngimbone othandiweyo kaJehova enqotshiwe nabantwana bakhe becela isinkwa. I am declaring over your life you will not beg your bread. Even in your children, even your children will not beg for bread because when ukhonza the Most High God, ukhonza the Jehovah Rafa, ukhonza the Jehovah El Elyon, ukhonza the Jehovah Shammah, ukhonza the Jehovah Ololama, ukhonza the Jehovah Adonai. Noma ngabe ukwenzakalani, there is God. Glory to Jesus. Lalela fana nendoda eyathi mayihlaselwa lithi iBhayibheli yabalekele altar yabamba impondo ze altar yathi angeke ngifele ngaphandle kodwa kungcono ngifele altar ngibamba impondo ze altar ngizosho mina odala kaJehova akanqotshwa othandiweyo kaJehova akanqotshwa. Noma ngabe bayakusingela siyamemezela sithi okathandiweyo kaJehova akanqotshwa. Siyamemezela emsebenzini abakuhlupha khona othandiweyo kaJehova akanqotshwa. Esikolweni la ufunda khona siyamemezela othandiweyo kaJehova akanqotshwa. OkaJehova akanqotshwa. Oh Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank Stand you, on your feet. Jesus. Stand on your feet. OkaJehova akanqotshwa. Yes, Lord. Ezinye izinto ezibalekile uPaul fundani kimi ngoba nami ngifunda kuKristu. Na into ebalekile bazalwane
ofunda kumuntu kaNkulunkulu ophambi kwakho, how he does respond when it comes to afflictions, when ubekezela kanjani. Awukwazi ukuthi uzalwa yimi enkosini ungakwazi ukuma the test of time. I've seen the worst in life, Oh, yes. but I'm still standing. Jesus. I always tell the devil, you are the liar. Oh, yes. I am still standing. To stand, it does not matter who is with you or without you. Oh, Jesus. I am still standing. The test of time, I'm standing. Oh, Jesus. When I wake up, it won't is OkaJehova. Oh, yes. When I do anything, it uNkulunkulu icebo lakho ngiyazi ungenza konke kodwa icebo lakho lingevinjo umuntu. Necebo lakho lingevinjo umuntu. Oh, yes. Why? I'm still standing. Wrap your shoulder empilweni yakho uthi I'm still standing. I'm still standing. There are times ofanele uyitshele khona uthi ngibonile the worst in life but I'm still standing. Jesus. Ngibonile ngishayeke empilweni but I'm still standing. Oh, yes. Ngifuna namhlanje usho uthi I am standing I am standing. and I'm not ashamed of this decision I'm not ashamed to stand. to stand. Ngimile. Amen. Athi uSathane uyakudluza uthi ngimile. Oh, yes. Athi uSathane ukhuluma lokho uyakudiscourage uthi ngimile. Oh, yes. Angiyindawo ngimile. Oh, yes. Umemezele nje uthi ngimile. Oh, yes. Angithi kunongomile uthi wena ngimile. Oh, yes. Noma ngabe uchapter ngoba ngabe amazwe ayi8 uthi mina ngimile ke. Oh, yes. Memezela uthi ngimile. Oh, yes. Bo uthi wena uyaqeda ngami kodwa ngimile. Give me. Bo uthi wena uyaqeda ngami ngokungihleba ngimile. Bo uthi uyaqeda ngami Sathane ngokungikhuluma kabi kodwa ngimile. I'm still standing. Thank you, I'm Jesus. still standing. Ngimile. Utshontshile wacabanga ukuthi unakeleza izinto kanti wena wayithola zila emhlabeni. Into eyenza ukuthi mangazi ukuthi usethatha into eziningi empilweni yakho kodwa usiya still standing. So I'm still standing. I'm still standing. Ungowenhliziyo yona kaJehova, that is why you are still standing. Oh, yes. OkaJehova akanqotshwa. Oh, yes. And now hearing me bazalwane, OkaJehova akenze njani? Akanqotshwa. Kuneminyango eminingi evulekayo uSathane bekathi uyivalile kanti akazi ngalesikhathi evala la uNkulunkulu uhlela omunye umnyango. Kunezikhathi lapho uSathane athi uyaqeda khona kanti akazi ukuthi uJehova uyaqala. Oh hallelujah. Shout I'm still standing. I'm still standing. Thank you, Jesus. Namhlanje uliquote leli verse uthi many are the afflictions of the righteous one. But Lord, Bese usula inyembezi. Bese uthi but oh, yes. the Lord Deliver delivered from them all. Hey, Nkosi yami. Uthi zonke lezi noma ngabe eyani inhlupheko come at me but the Lord Jesus. will deliver me from them all. To Paul noma ngihlushwe Lystra noma Icon noma ngabe ngihlushwe eAntioch ubonile ukubekezela kwami but nayi into engifuna ukutshela yona ukuthi uNkulunkulu he rescued me from all of it. Meaning ngena Lystra wangirescue, ngangena Antioch wangirescue, ngangena Antioch wangirescue because uNkulunkulu uyangithanda. Oh, Jesus. Ngeke washabalala wena Oh, yes. ngoba wena unemark yesandla sikaJehova phezulu yakhe impilo. Oh, Jesus. Abantwana bakho ngeke bacela isinkwa ngoba uthi uDavide ngangimncane sengimdala ngaze ngimbone okaNkulunkulu enqotshiwe bamba lamagama enqotshiwe nabantwana bakhe becela isinkwa. Meaning noma ungathi uyadlula emhlabeni yazi into eyodwa kune inheritance uyishile. Oh, yes. Ifa lokuthi nabantwana bakho ngeke benqotshwe futhi angeke basicela isinkwa. Jesus. Oh, Nkosi. Thank you, Jesus. Bayobona amandla kaNkulunkulu, bayobona uNkulunkulu ebavusela ama destiny helpers. Siyabonga, Jesus. Ebavusela abantu abazoba helper. Thank you, Jesus. Baba wena ube steward in the house of the Lord. And uNkulunkulu will never leave you nor forsake you. Uma ngakuJehova.
Bengizosho namhlanje ngithi mina thula moya wami. Ulalela uJehova. Nkosi yami Jesu. Bengizosho ukuthi namhlanje noma uhamba endleleni kodwa yazi ukuthi awuhambi wedwa, uhamba kanye naye. Haleluya. Uhlabelele ngesibindi uthi akumnyama xa ukhona Thixo. Uthi Yesu langa lomphefumulo. Haleluya. Memezele uthi akumnyama xa ukhona. Nakulesi simo angibemezela ubumnyama kodwa kuyakhanya ngoba wena ungakimi. OkaJehova akanqotshwa. Shaya uNkulunkulu kakhulu izandla. Thank you, Jesus. OkaJehova akanqotshwa. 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 Oh, yes. OkaJehova akanqotshwa. OkaJehova akanqotshwa. Awuthandaze uthi OkaJehova akanqotshwa. OkaJehova akanqotshwa. Come on, pray. OkaJehova akanqotshwa. Oh, yes. Ola mashaya ndala masaya. Come on, pray. Bonga, Thixo. Shalama mambrado seleketele brakadai. Come on, pray. Mandele brako sotore breko satala la maya. Zila brakado zele breketele masuka tala la ba. Zele bebe sikatala la mama. Lele mama. Lele simo besithi siyafika empilweni yakho. Sithi siyaqeda memezela ngingokajehova nginqotshwa. Jehova sinqotshwa. Thank you, Jesus. Namashanda kamosheke. Labronda kando boshendo. Boshande boshendo. Bosheke. Akuphelanga ngawe. Akuphelanga ngawe. Noma ngabe utshontsha umsebenzi, declare akuphelanga. Empilo yakho unqotshwa. Asinqotshwa. Valani umnyango lapho, valani umnyango bazalwane. Asinqotshwa. Shalama mama. Roboshando. Ula mama mbrado sele de brako Asinqotshwa. Baba reko shanda la brako Asinqotshwa. unqotshwa wena. Raboshando. Rebroko shaya mandala la baba. Come on, pray. Declare. Asinqotshwa. Rabashando kobosheke. Mama mbrodo Asinqotshwa. Roboshando. Asinqotshwa. OkaJehova akanqotshwa. Singabala Jehova sose sanqotshwa. Rabashando kobosha. Rabashande bosheke. Thank you for victory. Thank you for your Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you for diffusing, Lord, the arrows of the enemy. Thank you, Lord, for scattering the bullets of darkness. All the terrors of God, the terrors of the night, the terrors of the day. Thank you, Lord, that you have diffused them by your power in the name of Jesus. We love you, Jesus. We love you, Lord. We thank you, Spirit of the living God, Thank you, Lord. for the assurance that there is no one Thank you, who Lord. can conquer us. Thank you, Lord. You, Lord, When you have a family, never forsake we are us. standing up. You love Thank you, Lord. no brojiko. You bring hope to the hopeless. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Siyabulela bawo. Thank you, Lord. Siyabonga Thixo wethu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Realiboha Papa. Thank you, Lord. Realiboha Ntate. Siyabonga Jehova. Thank you, Thank you, Spirit of the Jesus. living God. Thank you, Lord. Yaukenja skwembo. Siyabonga uNkulunkulu. Yaukenza skwembo. Oh. Yaukenza skwembo. Siyabonga. Dobro shanda da boshanda. Ibramanda da boshendo. Thank you, Jesus. Thank you. Oh, Yamashando. Thank you, Thank you. Jesus. We love you. Thank you. We love you. Thank you. We love you. Thank you, Jesus. Siabulela Yehova. Rauliboha Tate. Rauliboha Modimo. Oh, yes. Oh, Rauliboha Mohawao. Thank you, Jesus. Oh, Tsepaheti. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, Kos. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Akashayeleni uNkulunkulu once more izandla. Sibonge uNkulunkulu uthembekile. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngiyazi ukuthi umuntu kaNkulunkulu when you see umuntu kaNkulunkulu efika endaweni ngayiphutha is my senior, my elder. Amen. Kusothu Mrs. Fraternal bazalwane ngicela sishayine baba Rabroko izandla egameni lika Jesu baba. What the Lord has laid in your spirit ngicela ukunikezela ukuthi ukudlulise lokho egameni lika Jesu. Ngicela simshaleni izandla sezibaba egameni lika Jesu. Or 2 or 3 words that you can just share with the church. Sibonga kakhulu isibusise esikhulu esosala la ibandleni. Hallelujah. Ngicela simshaleni izandla ubaba egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sanibonani bazalwane Amen. ngegama lika Jesu. Ngiyabonga namhlanje I just decided ukuthi ngize ngizofellowshipa nani. Kanti hayi leli umfundisi ekhuluma ngalo lifikile enhlizweni yami. Uma ngithatha i-calling yami I was very young. I remember I was in my 20s. Manje I'm in my late 70s. Ngimbonile uma uDavid ekhuluma ukuthi mayincane manje sengikhulile. Ngidlulile. That is me. I've seen his destiny. And okuloku kunjalo kusekhona okuzayo. Yeah, uSathana kadeli. Yeah, uza kuletha lokakulethayo. So
liyakhuthaza lelizwi leli, and I'm saying this ngoba ngithi kuwe if ngikwazile ukuba kwi ministry ngoba the first church engayipastora it was 1970 mase ngibuye esikoleni sofundisa. Uma ngikwazile ukuthi ngime leso sikhathi nawe ungama, and angimanga ngoba kulula or mhlambe kuhambe kalula. Zonke lezi zinto umfundisi ekhuluma ngazo la ngidlule kuzo, and angithi sengiqedile. Hayi, ngoba usathana kalali akathi hayi lo songidlulile, uzaloku ekulandelele. So what I'm saying kuwena ukuthi mzalwane, njengoba uthathe lo call, ziningi ohlangana nazo, mara ume. Ukuma kubalulekile ngoba iBhayibheli lithi abanqobayo uzonqoba kanjani ungadluli izinto ezifana lezi. Wena mawuthola ama challenges masubeka phansi akusho ukuthi unqotshiwe awunqobi. Ngiyabonga bazalwane, uyabona iproblem yabafundisi momnika imic sizaqala ngintshumayelo. Ngiyabonga mfundisi. Ashaleni udokotela uRabrok izandla bazalwane. Hallelujah. Can we take offering bazalwane egameni lika Jesu? Hallelujah. uNkulunkulu umusa anibusise. Hallelujah. Let's take offering egameni lika Jesu. Hallelujah. Mahlarineyilwe